inwele ikaSamson. Now into ke ezofaka ibandla kwi-revival ye-repentance, phenduka. Sikhona abathandekayo. So i-repentance is a gateway to the revival. So ngamanye amagama kufanele ukuthi ibandla lirepente ekuhambeni ngeindlela zalo ngoba lishiye indlela kaNkulunkulu lahamba ngezindlela ezi-religious. Sahamba ngama methods abantu, sahamba ngama procedures abantu, saba traditional. Now before we can experience imvuselelo, into yokuqala ebalekile ukuba ibandla lithi repent. Thoke phendukani. Glory to Jesus. Bese kuthiwa so that times of revival will come from the presence of the Lord. So okusho ukuthi le revival akuyona i-revival ezoqhamuka yenziwa ngabantu abathile. Asikho nesigungu sabefundisi abathile, akhona conference ezohlala iplane i-revival ey'nsuku zokugcina. That revival will come from the presence of the Lord. That revival will come ebusweni bukaNkulunkulu. Kusho ukuthi ngamanye amagama awuyena ozo initiate i-revival is God the Holy Spirit. It is God the Holy Spirit. So we're in that season. Album Kamala Nkosi. Abantu abathandazayo nabahamba noNkulunkulu bazoyifakazela into engishoyo. Khona into ethi ngikhathele ngidiniwe ukusonda. Khona into efuna into entsha, new thing. Khona into efuna that freshness. Uyabona abantu abamuva as God moves, bakhathele isikhunta se-religion, bakhathele irust. Yokuza njalo ngesonto sizothembeleza, sithembeleze inkonzi thule ngathi kungcwatshwa ikati angazihloboni yesilwane. From A to Z. Ayikho into enyakazayo endlini, eh? So, le revival kamoya oyingcwele sizobona ke ibandla number 2 okwesibili okuzokwenzeka once ibandla laba revived. Uthi ke uverse number 21 okumele ukuba izulu limamukele limgcine kuze kupheleliswe zonke izinto uNkulunkulu asikhuluma ngabaprofeti bakhe abangcwele. Awuyifunda ngeEnglish londa. To whom heaven must receive until the times of restoration of all things. uNkulunkulu lezinto azozirestore izinto azikhuluma ngabaprofeti bakhe abangcwele. Uyabona ke uverse number 19 uphethe imvuselelo kamoya ongcwele ebandleni. Uphethe verse number 19. Bese kuthi uverse number 21 uphethe restoration. Uphethe ukubuyiselwa kwezinto ebandleni. uNkulunkulu aziprofeta ngabaprofeti bakhe abangcwele. Kuthiwa ke le restoration ukuze yenzeke kuthiwa izulu kumele ukuba limgcine uJesu angabuyi kuze kwenzeke irestoration iphelele ebandleni. Ngamanye amagama enye yezinto edileya ukubuya kaJesu, it's a restoration of the church. The church must be restored before the second coming of Jesus Christ. Okumele izulu ukuba limgcine. Amanye athi heaven will keep Jesus until the full restoration of all things.
Now ibandla lika Jesu kusho ukuthi ke before lizohlwithwa seliphelele ekubeni umakoti oyintombi emhlophe engenambimbi nasisihla. The church will be fully restored. Akekho umakoti okuze kufika usuku lomshado neveil engakayitholi. Kuthi kufika usuku lomshado nje umakoti usuke sesethe yonke into nengubo ezayombatha. So as I'm speaking with you right now, uJesu busy ngomoya oyingcwele wembathisa umakoti oyibandla ukuze abe ready for the coming of the Lord. Ibandla lisuswa ama wrinkles. Lisuswa imbimbi. Lizothathwa lizohlwithwa selihlonyishiwe emhlabeni. Jesu ngakabuyela ibandla elidabukisayo. Ibandla elihlulwa ngamadimoni. Ibandla likhonza namadimoni akulona lika Jesu le. Heaven must keep Jesus. Heaven must keep Jesus. Size sikwazi masikhonza la amadimoni aklawula aphume ngalo yamnyama. Heaven must keep Jesus. Jesus must remain in heaven until the full restoration of all things. Kumele kubuye inkazimulo yebandla. uJesu akhulume ngayo wathi inkazimulo yendlu yokugcina yaba nkulu kunenkazimulo yokuqala. Singabantu thina bakalatha glory, singabantu baka better glory, singabantu baka better wine. Kola bashanda nikhona bathandekayo. Yes. Yeah. Heaven must keep Jesus until the full restoration of all things. Kuzobuya amandla ebandla. Kuzobuya inkazimulo. Glory to Jesus. Sizothi masisho ingoma kungagcini ngokukhala thina angakhala amadimoni. Kuzokhala amadimoni this time. Sizothi masisho ingoma uhlanza amadliso abanamadliso. Yabona lento mayisiyenzeka. Kuzobuya nabafowethu. Kuzobuya nobani? Khona abafowethu abazobuya. Abahambe baya kuma altars are wrong befuna amandla. Kalamandla lamandla wazanga phela. Uthatha kwaphela umthandazo nobungcwele. Abantu bafasta bazila bengekho ngcwele. Bafuna uNkulunkulu bezondana. Bafuna uNkulunkulu begcwele umoya wecompetition. Bafuna uNkulunkulu begcwele pride. Futhi ngifuna ukuba nebandla elikhulu kuneleka noStoko. Ayihambi kanjalo. So God is raising an army. God is raising an army ensuku zogcina abantu abazofuna uNkulunkulu with a humble heart. IBhayibheli lithi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke bafuna ubuso bami. Into yokuqala bazithobe. So once ibandla ke la embrace imvuselelo, then number 2 kuza i-restoration. Ibandla liya restore, kubuyiswa izinto zebandla ebandleni fully. Praise God. And that process yona ke eyenza ukuthi iBhayibheli lithi uJesu uzokathi ukulinda. Amen. Hawu uzokathi ukulinda uJesu. Kuze kulunga umakoti. Njoba silinda nje nangemgqibelo siyalinda. Makuthiwa kuyashadwa suke silinda umakoti. Isikhathi esiningi. Yonke into eyenzeka
lapha enhlalweni yethu eningi yayo iprofeta izinto zikamoya. Thothi umyeni ulungaqala umakoti phela 2 hours thokuthanda umakoti akafiki. Futhi ngempela futhi somdla ngesidini wokumlinda. Alibonga igama lika Jesu. Nezulu lilinda umakoti the church. Amanye amakoti sadlala icompetition, sadlala ichurch politics, sadlala yonke lento. uJesu udeze esinxusela kuNkulunkulu ukuthi baba give them a chance. Into engiyithandayo ukuthi uma umakoti eseready lithi iBhayibheli inkosi yokwehla wona uqobo. Kuyokwehla inkosi uqobo. Izothatha umakoti. Ngeke azathumele ngisho ingelosi. Kuyokwehla inkosi uqobo emasulwini. Ayikho indoda efuna ukubanjela umfazi wayo ngenye indoda esandla. Praise the Lord. Ngiyamuza umhlabeli mangabethi izandla zethu ziyobanjwa inkosi uqobo. Umakoti lo. Alibonga igama lenkosi. So imvuselelo ke sengishilo ukuthi iqondene nebandla bazalwane. Kuzoshintsha indlela yokukhonza kuma local churches. Into yokuqala ezokwenzeka ukuthi uNkulunkulu avuse abantu to each and every denomination abanendlala yomthandazo. Ngoba lento izovela idubula ivele ebhodweni lomthandazo. Funeka abantu abazothandaza aze ahlangana amafu. Njengoba wathandaza uElijah lo engifuna ukukhuluma ngaye kafushane, wathandaza ethatha ikhanda walifaka phakathi kwamadolo, wathandaza kwaze wahlangana amafu. So fanele kube njalo umthandazo esiwenzayo bathandeka baba enkosini. Sithandaze singayeka amafu engakahlangani. Ibandla is receiving Elijah's anointing in prayer. Lizothandaza ibandla amafu aze ahlangane. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes, sothandaza into ezoba nemphumela. Sokhuleka into ezoshintsha iatmosphere, ezoshintsha isimo emabandleni. Njengoba ubona imkhuleko enziwa ibandla leli lezenzo. Belethi mangabe lithandaza kwenzeka into. Belingathandaza kuthuleke nje. Siyamsana bazalwane. Yeah, bekwenzeka into. Praise the Lord. Yeah. Yabona nje chapter 4 verse 31 incwadi yezenzo kuthiwa kwathi sebekhulekile uNkulunkulu wanyakazisa indawo babekhuleka kuyona. It can't be quiet. Mayibanye selithandaza ngempela. After they had prayed, the place where they were assembled together was shaken. Kumele sithandaze umthandazo oshaka ama foundations. Indawo enabantu abathandazayo kumele izwakale i-anointing ye-intercession. It must be felt. Ibandla, i-local church, oh my God, i-local church enabathandazi. The anointing of intercession in that church must be felt. Fanele uzungena nje ukuthi la ngiyathandaza. Uzungena ngomnyango kuyathandaza. Umthandazo wenza kube nephunga likaNkulunkulu. Wenza uNkulunkulu anuke. Ngoba uNkulunkulu uyanuka. Anuke. Kufana namadimoni, ayanuka amadimoni.
Uyabona uma uzongena emzini womuntu othakathayo uyayizwa i-witchcraft, you can smell it ungena ngomnyango. Unjalo noNkulunkulu uyanuka. Mawungena endaweni nje ene presence kaThixo, you can smell God. You can smell God. Kwezinye indawo ukuthi mawungena khona uzwe manje ukuthi kubophene. Inhlobonhlobo zamadimoni. Kunomoya la endlini obufebe, kunomoya obuthakathi, yethi kuyakhonzwa, kodwa xubaxubene. Bayathandaza abantu bayahlabelela, kukhona yonke into, but there is a smell of demonic spirits. Kunuka isono, ungena ngomnyango siyanuka isono. Yingakho bazalwane bami enkosini kumele simvumele umoya ongcwele lapha ekuthandazeni, singabi religious, singathandazi religious prayers, asithandaze imthandazo ezonyakazisa isigodlo sikaSathane, asithandaze imthandazo ezonyakazisa isihlalo sobumnyama. Singozele emthandazweni. Yabo nje mina bekuthatha ngami makuthiwa enkuni njengalezi ngaba sifake ngisho hayi. Makuthiwa sisesiguqweni. Ngaba sifake ngisho hayi. Siyeke yonke into esiyenzayo. Singayenza inkonzo iswenke sibe sisothandaza. Ngoba yonke lento it disturb focus. Nangezwe ngithini bathandekayo? It disturb ini? Disturb focus. Sifike lapha sizoguqa, sizothandaza. Sithandaza inkosi zikhulume back to us. Singayeke ukukhuleka inkosi ngakakhulumi nathi. Basothandaza. Singawuvakashela umkhuleko, sihlale kuona. Once aqala senze njalo kuzosefeka la. Sithina siyifew. Sibaningi nje ukuthi sisazoswenka. Sike sizothandaza. Ngiyakutshela. Sibangaka nje sisazobuka ozulu bezoshumayela. Asizile uzofuna inkosi. Kanti fanele ngesithandaza noma kuthiwa khona i-guest speaker. Ikifika ibuyele emva engazange ishumayele uNkulunkulu esibambe sonke la endlini. Inkosi sibambe sonke la endlini. Kwehla amandla nje. Angazi ukuthi ubani ayishumayela kwi-upper room. Mhlawumbe ethandaza kwehla amandla kubonakala izihlonti zomlilo ihleze emakhanda. There was no preacher there. The preacher was the Holy Spirit. He came down. Nikhona abathandekayo. IBhayibheli basebegcwala bonke umoya. Bakala bakhuluma ngezilimi ezintsha. Umoya oyingcwele ebanikeza ukuphimisela. Asithandaze kuze kwehle into. Praise the Lord. Hey nikhona kodwa. Nikhona kodwa. Sithandaze nongazange ahlelwe aze ehlelwe. Azambathiswe nongakambatha azambathe. Ngoba esiguqweni kumele ehle amandla. Praise the Lord. Hallelujah. Abangagcwalisiwe bagcwaliswe ngoba sizothandaza la. Prayer activates the move of the Holy Spirit. Now umthandazo iwona o-attractor amandla kamoya ongcwele ebandleni. Bandla elithandazayo ulibona ngemove kaHoly Spirit. Ake sithi ngegama lika Jesu. Ake sithi ngegama lika Jesu. Ibandla elithandazayo ulibona ngokunyakaza kamoya ongcwele ekuhlanganeni kwalo ngoba kuyathandazwa.
la kuthandazwa khona umoya oyingcwele is always there. Incwadi yezenzo chapter 13 verse number 2 lithi iBhayibheli kwathi bekhonza inkosi bezila benze njani bezila besemthandazweni umoya ongcwele wathi ngoba umoya oyingcwele uyakhuluma ebandleni elithandazayo ibandla elithandazayo liba nama fresh messages from the holy aliphinda ngama sermons nangama teaching liphinde lithole imlayezo fresh from God. Kola mashada baba kosha. Kola masuka palabasa. Prayer. Kumele sithandaze kuzokujoveke nabasinakusindiswa. Bajoveke abasana bajovwe yi spirit of prayer. Bagcwala umoya ukuthandaza. Bangagcwala ubuthongo. Bangagcwala ubuthongo, especially abantu abasha. Abathi basindisiwe. Bangalaliswa kwabahedeni, balale baselwe kuze kusekuseni bengena hour lokuthandaza. Bathi basindisiwe njalo abantu. Ake ngitshela abathandekayo, isikhathi esikusona it's not about good sermons. Isikhathi esikusona. It's not about intshumayelo ezinhle eyihloliwe systematic. Bafundile abantu lezi insuku. Zinhle intshumayelo kodwa amandla wekho. Amandla ethu agcwele ngoba sishumayela kahle kodwa futhi kunuka isono endlini nentshumayelo ezinhle namaculo amahle Sithomoye senze yonke into but there is no change. Ibamba into engishoyo. Ibamba into engishoyo. It's not about good sermons. It's not about beautiful voice of singing and worshiping. Inhle yonke into esiyenza but akuyona ezosiza. Uma bashumayeli bengathandazi. Uma bahlabeleli bengathandazi. Each and every ministry esebandleni kumele yenzeke ebhodweni lomthandazo. Kumele ngishumayele ngisemthandazweni. Hey! Ngishumayele ngisemthandazweni. Mawufunda iBhayibheli uzothola ukuthi abapostoli kwincwadi yezenzo bebengashumayeli nje intshumayelo. Alibonke igama lenkosi. Ehamba zodwa. No. Bebethi bashumayela kube kuphuma imoya. Bebethi beshumayela kube kwehla amandla. Uke washumayela uPeter kwi home cell endlini kaCornelius. Nikhona? Bashumayela ku chapter 10 incwadi yezenzo verse 44. Lithi iBhayibheli kwathi esashumayela phakathi nentshumayelo kwehlamandla. Lithi iBhayibheli bagcwalisa bonke ngamandla kaMoya Ngcwele abendlu kaCornelius bagcwala bonke amandla. Baqala bakhuluma ngelimi ezintsha batusa inkosi amandla ehliswe intshumayelo. Awu nazi nagodola bathandekayo. Nazi nase fridge. Nikwithi freezer enzima. While Peter was speaking those words, Moya weNgcwele came down. Futhi bekuvamisile lapha kwincwadi yezenzo ukuthi mama amandla kaMoya weNgcwele ehla abehlele bonke abasuke bekuleyo ndawo. Kuqala chapter 2 incwadi yezenzo kuthiwa bagcwaliswa bonke uverse 4 usho njalo chapter 2 bagcwaliswa bonke
ubonke ke kusho ukuthi wonke u120 owawulinde kwi-upper room wehlelwa ngamandla wonke. Nasendlini kakhona Elias la ngikhuluma lengikhuluma ngayo nakhona futhi mayishimela uPeter bagcwala bonke. Abafundi baka Apollos ku chapter 19 incwadi yezenzo uma uPaul esebabeka izandla eqeda ukubuza umbuzo ukuthi namthola yini umwengcele lokunakholwayo na bala zange sizwe kuzwa ngayo. Verse 6 wababeka izandla kuthiwa bonke bagcwaliswa ngamandla ba prophet bonke. Lezi insuku kodwa uma kukhona okunyakazayo endlini abanye bayaqalaza banike lokhuluma ngezilimi. Yabona omunye udla ichepisi omunye uququda amazi into iyophela nini lento Nkosi yami igwala into enyakazayo iyamdina nje. Ungezi la mongamfuna umoya hamba phakathi kwamatsha amhlophe ungezi thola indawo ongaba comfortable kuyona futhi usenkingeni. It's a problem uma ngabe ula usebandleni lika moya usebandleni elisindisiwe ungezwani no Holy Spirit. Ngoba lo mfulo ongenisayo uzoqala ngawe nje ukukududula bhekise eceleni. Ngoba lamandla angena ebandleni azothatha osemsamo amsele emva. Athatha osemva amlethe emsamo uzoqoveka. Ngoba lamandla kaMoya Engcwele uNkulunkulu awehlisa ngensizwa zogcina awanandaba nasikhundla sakho hlobo sami. uNkulunkulu uzovusa abantu abazoyenza kangcono benze ngogcobo lento yenzayo usesikhundleni wena. Bayenze bengeke esikhundleni bayenze ngeanointing. Angiphinde le move izo expose abantu abakuma leadership position bengadeserve bebekwe yithi bengabekwanga inkosi. So lamandla uNkulunkulu mayihambele ibandla ngalamandla God is going to anoint his own Davids. Uzogcoba David bekhona oSaul. uNkulunkulu yakwazi ukuadvertise ipost bekhona abayi-occupy. Athi ngafuna umuntu bekhona athi uyamfuna bona because abakhona they don't qualify. Kune criteria yabantu, kune criteria kaMoya Oyingcwele. uSamuel uma ethunywa uNkulunkulu ukuthi akagcwalise uphondo lwamafutha ayogcoba inkosi endlini kaJese, uSamuel wahamba eneyakhe icriteria engqondweni ukuthi umuntu ongaba inkosi kumele abukeke kanjani. Kwasho ukuthi icriteria kaNkulunkulu ayifani neyabantu. Mayifika uSamuel wakhipha onke amadodana kaJese ayebonakala equalifya ngokwakhe. Wathi uNkulunkulu akhona oyedwa kulawo. Wathi akhona oyedwa. uNkulunkulu uzosebenza ngabantu esibadlula ngendlela. Singabanakile. Yabona njengoba ibandla likaJesu nje selicapitalizer ngemfundo nange status ukuthi ubani uyayekwa noma ngazithiwa ukhona igift ona uyayekwa ngoba manje awufundile wena. You see? Awunagama. Ngenxa yokuthi ibandla ngizokhuleka khona manje ngeke ngisake yonke lento ukude show. Alibonga igama lenkosi. Ibandla uma lehla kumoya lihambela hlonipha abantu
Nayeke umoya engcwele. Ahlonipha abantu. Uma nje bandleni lakho nelami kungafika indoda la. Oh engabe mhlambe le ndoda mayicheck ukuthiwa umeya wakwamasipala. Umeya wamasipala. Ngabe kufika uprincipal wesikole thizeni ezoyikhonzela nje ngesonto. Alibonga igama lenkosi. Akasindisiwe uzoyikhonzela. Sigodole sonke la endlini. Futhi mangathi uthanda ukuqhubeka nokuza kuze kuphela 3 weeks. Awu iphela inyanga. Sheke simfaka uthi ngeke ube usecretary wenkonzo. Asibheki ispirituality ukuthi uYesu uhlangene naye uma emtholile uJesu wakhe ujule kangakanani uJesu walo principal uJesu wale mayor how deep he is sifuna uJesu ojulile awuJesu engqondo awuJesu logic awuJesu esingisi sifuna uJesu ojulile uJesu ongena ashisa umuntu izinto ngoba nemthatha nje njoba nakho ufundile nemenze secretary ulana ingane zabantu njalo usho umfazi wakho awulala ngaphansi kodwa manje ngoba ungumuntu westatus nifuna imali yakhe alani bathandekayo lento engikhulumayo is on social media listen very carefully ezinye zezinto ezidle amandla ebandla ukuhlonipha abantu ngokwestatus at the expense of indaba yesalvation nomoya ongcwele abantu mabefika emabandleni ethu bedonswa inkosi abahlale phansi ngezwe labathandekayo abenze njani siqhubeke sinikele o10 rand bethu ngoba sinikele o10 rand the church must be prepared for the revival alibonga igama lenkosi enye yezinto bafundisi bami engithusile these days ngifunda nje ngenza study nge revival ensuku zogcina there is a prophecy ethi among other things ezizoblocker le move kaNkuluNkulu yeinsuku zogcina is a spirit of mammon kuma ministers e gospel moya kamamon ngamagama the spirit behind money umoya kamamon the spirit of mammon kezwa abathandekayo esizoblock imove kunabantu uNkulunkulu bebagcobile is umoya umamon wabaqhumba phansi they were anointed moving with God kodwa umoya ukuthanda imali so ithi lento ebengiyifunda ke is one of the things as a blocker imove kaNkulunkulu is a spirit of mammon kuma gospel ministers ma ufika endaweni ubona ngipaka imoto ezibizayo uthi awungiyadla ke namhlanje shintshe nentshumayelo yakho la phambili intshumayelo yakho iswenke intshumayelo yakho ngoba nje inshumayelo zoswenka uyiswenkise nentshumayelo shumayeza abantu laba bakhuluma isingisi hey ivangeli alina status
Yabona uNkulunkulu mayefuna ubungcwele ebandleni. Ubufuna ebandleni elisemakhaya. Abufuna ubungcwele ebandleni elisemadolobheni. Standard siyafana. Ngeke ngishumele ngeholiness la mangifika kuma suburb, kuma cities, ngishintshe ngoba sengifike kubantu manje aba sophisticated, bese ngishintshe gospel. The gospel does not change. So we must pray for the revival. Ngoba when we pray for a revival, kukhona izinto uNkulunkulu azozirestore ebandleni zibuye. Uyazi ukuthi bengidliwa imizwa ngicabanga bathandekayo umoya engcwele engikhumbuza obaba esifikele kubo la evangelini. Abantu who are moving with God. Umuntu obumbona ehlezi phansi engashumayeli, ehlezi phansi umbone ukuthi ugcotshiwe lo muntu. Ehlezi phansi ngoba ugcobo is noticeable. Akudingi bangishumayele kusubona ngigcotshiwe. Ngihlezi phansi nje. Kunabantu thema sifika lapha ububahale la behlezi phansi. Ngoba banento kaNkulunkulu. Bahamba noNkulunkulu. Izinto ebezenzeka ebandleni lika Jesu uma kuthiwa kuyakhonzwa umoya ongcwele ezifakazela. Now these young people must be taught about the original gospel. Ukuthi ivangela ngiyona ithomoya. No. Noma singeke sinivimbele ukugida gidana kodwa kulona ivangeli lelo. Ivangeli lento ethi mayifika kuwena usho njengoJeremiah uthi wangiyenga Jehova ngayengeka wawunamandla kunami wangehlula. Ambushuliwe into ethi mayifika ungatshela umfundisi ukuthi iyaliwa walindoda wena uphuma emkipitweni wena ungatshelanga umfundisi ngoba ufika into phezu kwakho. That is a gospel. Sign yokuqala mayifika lento iyakuhlukanisa njengengubo kaElijah eyashaya uElisha elima. Nikhona abathandekayo, nikhona masenilele. uElijah ufike umfana elima nje wamtestista wayigumula nje bu abuye wayembathi. Yini enzeke emva kwalokho? He separated himself. Ufuna ukuyovalelisa ngoba abantu abasha mabeshayeke kahle ngalento bayahlukanisa. Watatazela umfana wathi ngiyovalelisa. Wathi uElijah hayi kahle. Alibonga igama lenkosi. So amandla kaNkulunkulu mayifika emntwini, when you experience God, isign yokuqala nje separation. Awu uJesu uhlala emthonjeni wamanzi nentombazana. Into yokuqala uma ithola lentombazana was a separation. Wahlukana nembiza wayikhohlwa. Separation. Mayifika uJesu koPeter bedoba, the first thing was separation. Abashisa amanet. Once wafika uNkulunkulu into yokuqala nje uyashiya. Onjani lo wakho? Othi mayifika ungashiyi lutho. Onjani? Konza na yonke into kodwa uthole kahle. Intercessors, as we are about to pray, na inselo umoya ngcwele ashiya nayo. Asambe siyothandaza. Kuguge amadolo. Emabandleni ethu bathandekayo. Noma kuthiwa ngama Sundays akube khona abantu abazofika nje kuseni entathakusa. Lithi bandla lifika nje sibe wokhela umlilo. Kuyezwakala. Shumayela
umfundisi wakhe aza prophet ushumayela kushintsha ipulpit le ingabi istage ibe ialtar ngoba mangathandazwa le ndawo iba istage siya performa la iba indawo ye performance kodwa makuthandazwa phansi iyashintsha le ndawo iba ialtar. Now estage kuyaperformwa kodwa kwi-altar kuyaministerishwa. I-altar ihlanganisa umuntu noNkulunkulu. But istage keeps you entertained. Istage sigcina nje entertained. But ingabe bikho i-divine encounter, ukuhlangana noNkulunkulu. Umkhuleko wenza leyo nto ke bazalwane, uhlanganisa abantu noNkulunkulu. Kufanele ukuthi lana sidlule masifike emabandleni sizokhona. Sidlule ekutheni uyabona even nezwi likaNkulunkulu. I-aim yalo kufanele ukuthi likasharishe uhlangane noNkulunkulu. Wezwi. Ngingakuniki izwi kodwa ungahlangani nomnikazi wezwi. Fanele abantu at the end of the day bagcine behlangene nomnikazi wezwi. They must meet the Lord. Ake simeni ngezinyawo sithandaze. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke. Bafuna ubuso bami. Ngiyakuzwa ngisezulwini. Xolele isono sabo ngiphilisa izwe labo. Khona ama intercessors ongenzeka ukuthi ala endlini. Ahamba apholelwa. Is spirit of prayer. But namhlanje before ngehlela ufuna ubeka izandla phezulu kwalabo. Abathi moya ngcwele restore me. Moya oyingcwele ngibuyisele endaweni yami yokuthandaza. Alibonge igama lenkosi. Mabe khona abasho njalo ngabe sebela phambili bathandekayo. Kusile manje. Praise God. Restore my prayer life. Ebandleni ngikulona angathuleki ngikhona. Nyakaze. Angathuleki ngikhona. Hallelujah. Asingakhonzi Sunday after Sunday akunyakazi lutho. Akhona isprofeto, akhona ukukhuluma ngezilimi ezigenuine. Glory to God. Glory to Jesus. Ibandla livala amehlo liphakamisa izandla. Thank you Jesus. Akhona amandla angatholakala namhlanje ebusuku. Isandla senkosi sikhona kule ndawo. Abantu abathi moya wengcwele ngembathe ebusuku nje. Ngegama lika Jesu namandla. Yehlela phansi kwami. Ngibhabhatise ngegama lika Jesu. Ibandla livala amehlo liphakamisa izandla. Kola mahasata pakadoshada. Singathandaza sonke bathandekayo. Can you open your mouth? Can you open your mouth? Yes. Akhona amandla engwezwayo. Inkosi yahambela. Ake sithandaze sonke ngegama lika Jesu waseNazaretha. Moya oyingcwele. Moya wamandla. Moya wavusa uJesu kwabafileyo. Awuthandaze ngathi wedwa endlini. Awuthandaze ngathi wedwa endlini. Ngegama lika Jesu. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Yes.
Limayasa. Ibandla liyathandaza ngegama likaJesu. Just receive the mighty name of Jesus. Sobeka isandla phezu kwakho maqedwe endaweni yakho. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Receive the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Just allow him to speak. Ngegama likaJesu. Lima masoda baya kapala kadoshana. Raba baba baba kose de balaba. Take it. Yes. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Rapakathola basha. Ngegama likaJesu. Somandla bahambe. Ngegama likaJesu. Shela mama makosada. Rapakathola basha. Ngegama likaJesu. Yenzeka lento. Ngegama likaJesu. The Lord is doing it in the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Ngegama likaJesu. Just receive. Receive. Rapakata palakata pakorabasha. Rapapapapapakota palakadosh. Otapakata kapalakadosha daba. Zete pelekadeshi yadaba. Rapapakateke pelekedesh. Rapapakataka pakadosh. Tilimahosa daba ya kabaloshe. Rapakateke pelemosa. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Shana maya kula basaya bala. Kela mando saya bala bakala baso. Kela baba bazoda baya kabaso. Ulama katapala kadosa. Ripa kataka pala katoshi yada. Rapa papa kataka paka teke pele. Rapa papa kateka teke te. Ikapala katoka pala kateke te. Rapa papa kataka ta. Rika pata kataka pala kadosh. Reketa pakata kata. Ikapate kelima hosatapa. Ripa kosatapala. The name of Jesus. The name of Jesus. Ukhona lo oyedwa oyi-1 la endlini. Emzimbeni wakhe unama spiritual attack. Sometimes uzwa ukukhathala oku very strong. Sometimes abe nomoya we laziness eyintoni zikamoya even to pray. Ngicela uze ngaphambili ngibeke izandla before nginikeze imic ku-MC. Sheshe. Ngegama likaJesu. Kabasone mahasaya kaposh. Ngegama likaJesu elinamandla. Hlulekisa yonke imimoya kaSathane. Ngirelease umlilo kaMoya Engcwele kusukela ekhanda kwezinyaweni. Kola mashada bayakosa. The name of Jesus. I break every spirit upon your body ngegama likaJesu. Ngirelease umlilo namandla ngegama likaJesu. Be free in the name of Jesus. I pray for deliverance ngegama likaJesu namandla. Siyabonga baba wethembekile. Wethembeka kwakho kuyisihlangu nehawu. We bless your name. We bless your name. In the mighty name of Jesus. We glorify you. Thank you, Lord.
Ngicela sithi ukuthandaza just few minutes mhlambe before apostle aphume senze this prayer then senze this prayer while apostle esekhona kodwa before senze lo mthandazo siyabonga apostle izwi ngixolisa ukudumela imic kade ngilate kade ngikude ngicela ngomane usondele uze la ngaphambili ngicela uma khona nje lapho ngiyafisa bazalwane ukusho lokhu uNkulunkulu wanika uNgomane umbono is a very passionate man endaweni yangakithi une passion yokusebenzela uNkulunkulu unesibindi mhlambe kungabe ukuba careless ukwenza ngathi asiboni ukuthi uNkulunkulu wenzani imove kaNkulunkulu uNkulunkulu is moving with speed khona into uNkulunkulu ayenza and is serious so is growing uyakhula in life uyakhula in everything but ngifisa umpostoli ngiyazi ukuthi uyi-guest yakhe but I'll take advantage ukuthi umfowethu nami ngicela ukuthi before ushiye umkhulekele umdletshe usezogana umdletshe usenentombi useqonye nje seqonye thina nganoma futhi nje ukuba ikhona le ntombazana phela into official mayikhona ngicela isondele sesibakhulekela ngoba cathi unomcimbi nje next month ohambisa ibizo asikhulumele ngalo mcimbi but ngisho ukuthi sikhulekela igrace ukuthi uNkulunkulu ngoba uma uNkulunkulu ekusebenzisa usathana hlale efuna ukufaka ehlazweni usathana njalo uma uNkulunkulu efuna ukusebenzisa uma uNkulunkulu ekusebenzisa